Ya bafowethu, ithi incwadi engcwele uNkulunkulu wajezisa u-Eva ngey'nhlungu ezinzima kakhulu during ukuteta. Kodwa ney'mbongolo, ney'mbuzi, ney'nkomo ziyayizwa musi le pain. Zazikhona yini nazo okanye zahlanganyela kuso lesi sidlo kanye no-Eva? Okanye yithi yiyoyoyo? Cha, ngiyabuza, ningadideki, ngiyabuza. Ngisho inkukhu inawo amapheli uma ikhipha iqanda. Yasidla kanjani kanti lesi thelo? Mm-mm.